Kukhona izimo esingeke sakwazi ngempela ukuzigwema. Oyensizwa kufanele isixwayene ikakhulukazi abafowethu laba ababuye bethi ukuthinta eziphuzweni. Sekuyinto ethanda ukuvama le yokuthi abantu beshintshe ubulili. Uma unganakile ngempela ungathola usugaxele noma usuwele lapho kungafanele uwele khona. Usisi lo esimbona la waye umuntu wesilisa ngaphambilini. Kwenza kube nzima ngempela ukuthi mawuqala ukumbona noma lapho uhlangana naye bese uvela uphawula ukuthi waye umuntu wesilisa, kodwa inkinga leyo ohlangabezana nayo usunayo endlini. Uma engazange aba nalo iqiniso wakutshela ngaphambi kokuthi niye endlini. So bafowethu angazi yiphi indlela eningayisebenzisa ukuthi ukwazi ukuthola konke ngomuntu ngaphambi kokuthi nize nibe babili lapho enivalelana khona. Awuzibukele usisi ozokhuluma ezichazela yena isimo sakhe. Njengoba ngisho nje I remember khona yaba lo muntu lo angikuthanda when it comes to fidgeting emzimbeni wami because ngiyawazi abafana bayawuthanda. Siyabhukuda olwandle. So awekho amabele, so we used to put tissue. So siyabhukuda, I'm sure mhlawumbe you've seen how it happens olwandle ukuthi makubhukuda abantwana phambili abafana baba ngemuva makufika kahle kushayeka kahle ukubamba umemo yabona uqubulu usuyazi ukuthi uzoswima naye. So I've noticed ukuthi leli bele leli wonke tissue le isihleli la yonke lesimile. Then I've noticed angiphume, then I left ngayiphuli. Mangifike ephuli siyantata siyafloata kanje, so abafana they're swimming underneath us. Then umfana I think ways ngifaka umuntu yabona kanti ungidonsa inhlamvu yesende as waphuma sesisula ubuso so ngathi ngoba uyaphapha wahamba biza abafana abancane kangayi bazohlela emva kwami thinking I'm not going to entertain lezi ingane ke mina, I'm not going to entertain lezi ingane because ingane bithi iyaganga adidonsa iterons. So ezinye izinto ezenzakalayo that we go through as umuntu mawuphila uyabona kuningi yabona.